Ichaze isilomo sikaMaskandi, inkulumo ke yesilo ke njengoba ke bokade ke kunomkhosi ke womhlanga. Umthandeni igcokama elisha ochazwe yile nkulumo. Bafowethu ngicela kunibingelela la kwisiqiniseko eseminto baqala ukusijoyinela le khasi ngicela benze ubulungiswa ke bacela button ka subscribe ke baphinde balike lama video ke enginenzela wona. Bafowethu ke ichazekile ke insizwa eduma kakhulu ke emdletsheni ke lapha ke sikhuluma ngomthandeni ke igcokama elisha umfoka amanqele ke ebabaza ke ubuhle benkulumo ke obukhulunywe isilo ephatha negama likaNkulunkulu phakathi. Lo mculi kaMaskandi ke siyamazi ke uwumuntu osindisiwe ke lapha ke uma esho ke enkulumeni zakhe ke lapha ke njengoba ke asephinde wabhala ke inkulumo efana nale uthi ayikho ke into emnandi noma ke lapha ke ayithanda njengale iyenziwe isilo ke lapha ke sokuthi ke uma ke sethula inkulumo yaso ke kodwa igama likaNkulunkulu ke angalishike phakathi noma ke likaJesu ke lapha ke uthi ke phela ke inkosi ke yabekwa uNkulunkulu ingakho ke noma yenza izinto ibazisa ke uNkulunkulu noma ke imazise ke uNkulunkulu ke uthi umholi ke ngokusaba uJehova kusho umthandini ke lapha ke bafowethu ke lento inhle kakhulu igcoma liveza ngokusobala ke ukuthi cha lento ibuyisa ithemba ke ukuthi ke uma ke nesilo naso mesikhuluma ke kodwa ke size singamshike uJehova ke enkulumeni yaso leyo nto iyodwa isho lukhulu ke kuyena njengomculi njengawo wonke umuntu bekade ke ekhona ke kule nkulumo bekade ke ithulwa isilo. Mina ke ngikuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ke lapha sikhumbule masikhuluma ngomthandeni ngesikhuluma ngomculi kaMaskandi ke onegama elikhulu endimeni ke onemlando futhi emkhulu ke endimeni ke lapha ke njengoba ke simazi kahle kamhlophe thina ke sikuthatha sikubeke njengoba kunjalo ke ungakhomenta ke siphinde sitholane kwezinye.